maseu ke nna moshweshwa yena kupa re follow Perfect TV yena re follow ni like bana ba reso Bona Noxolo sisemcimbini omkhulu Itheku Music Festival emcimbini ka Dr Life. Silana ke kuhle kudelile amacika seshelana inkundla kumnandi amanye asazongena sisalindele namanye asazofika bafethu niyabona kuhle kudelina nolwandle amagagasi enza into zawo bafethu sondelana ongakafiki nje afike kuhle kakhulu siyabonga kakhulu Perfect TV. Buya futhi ke ngumanjomane ngiqhamuke khona futhi ku Perfect TV ngilandele nangomhlelo omcimbi Dr Life futhi nje kumnene kakhulu semcimbini wakho cela usichazele ukuthi nje wasizela size ngani kumalana ngani manjomane sibingelele ne Perfect TV sakubingelela nkabi yami lapho behind the scenes siyathemba uyaphila right sibongele nkosazana nje ngethuba lokuthi nibe khona la emcimbini ohlelwe insizwa esencane kakhulu kodwa ke ifisayo nayo ukuthuthukile phambili nokubona abanye bethuthuka njengoba usushilo nguDr Life kodwa igama lika mama nobaba ulinde kuhle sibongisene wakhumalo kwaNongoma ngane kwethu into esilethela eBack Center Itheku Music Festival la khona ke sizohlanganisa amaciko ahlukahlukene ikakhulukazi ama-genre afana nomaskandi gospel athuthuke kakhulu sifisa ukubona nombhaqanga nawo ungena sibona nesicathamia bekhona bendawonye sibona ukuthi market angeke nihlangane nokwenza nje ke singabantu abasha mfethu ukuthi njengoba ubona abaculi bala yebo bakhona abadumile bakhona bangakadumi kodwa ukuphusha ispirit sokuthi #ungakhathali ukuzabalaza noma ngabe yini oyenzayo ngasekhaya lo mcimbi uzosifundisa lokho namhlanje ukuthi ungakhathali ukuzabalaza noma ngabe wenzani noma wenzani lapha ekhaya ungakhathali nje ucindezethe ucindezeze eswayini yabona lokhu uthenje kuzoze kuzwele yebo futhi siyabona phela amaciko ayangena kakhulu abantu bawuthakasela lo mcimbi nathi futhi siyajabula sikubona namhlanje siyabonga kakhulu futhi leli thuba nje oliphe abacula ngase ungaqhubeka njalo uphinde futhi wenze njalo and into esithanda kakhulu ukuthi awukhethanga umaskandi kuphela kodwa ulande wonke amagender ukuze kuzokwazi ukuthi singabantu basemzansi siye phambili kukhombisa ukuthi sibambisene asikhethi umaskandi kuphela asikhethi isicathamia sithatha wonke umuntu siyabonga kakhulu futhi leli thuba osiphelona namhlanje Perfect TV siyabonga futhi kwande lapho thathe Nkosazana enhle uthi awukathathwa uyongisiza ungishayele enombolweni yami ungizwela ngayithola number yami ungishayele ungitshela Dr Life hayi ngeke angithathiwe ndoda ngihamba ongenza unkosikazi wesibili noma ukuqala sesoxoxa kodwa nje siyabonga kakhulu ngethuba singakhulu kwi Perfect TV nokuthi ifike nje ezothwebula lento yakithi ngoba sizinsizwa sonke sibancane ukuthi oba nophosayo nomunye aphose ukuze ilento ethi ihlangane siye phambili sibonga nje kakhulu nanokuthi ithuba lithola into wazesencane nazo zinikwe ithuba nathi futhi siyakuthokozela lokho esiyitheku Music Festival. Yebo futhi siyabonga kakhulu. Danke nkosazana. Sanibona bafethu Noxolo ku Perfect TV namhlanje ke ngihambe ngede nginiphathele nangu ubhuti umhlanganisi ubhuti sikwamukele ku Perfect TV. Yebo. Yes sikubonile lapha wenza imanga stage cela usichazele nje ukuthi wakuphi usukaphi kanjani mfethu. Umhlanganisi usuka oThongathi. Kodwa la dabuka khona udabuka uLundi kwala ngakazi isigodi. Sizwile ingoma yakhe ade uyishayimpe ukuthi nomyalezo futhi abantu bayithakasele kakhulu mfethu nathi sikuthandile ingakho sikubizile lapha sathi awuzoba kanye nathi nje ukusichazele ngawo. Yebo. Cha umhlanganisi umfana omncane nje okhulele khona ngapho oThongathi. Umfana nje usanda kuphuma esikoleni ke. Ngonyaka odlule bengiphuma esikoleni ngase ngena kuzona iginci lezi. Ngase ngishaya ingoma le mhlambe niyibonile lapha ngidlala ngaphakathi. Yebo siyabonga kakhulu ukuthola ithuba sibe nawe namhlanje. Yebo siyabonga futhi. Yebo nje ngisacela ukudlulisa ukuthi abafowethu ababukelayo njengamanje lapha emakhaya umculo wami atholakala nje kuzona zonke izitolo zomculo nakubona wonke ke nje ama social media ngawo Instagram, TikTok, Facebook umhlanganisi nje njengoba usuthola mina. Siyabonga kakhulu futhi njengoba nizwile ke emakhaya sechazile yonke into futhi cela nihambe no download umculo wakhe nimsupport siyabonga Perfect TV. Alibole kwanga ngalithenga ngemali yasekhaya. Angicelanga leyo mali. Kimusuthu, kimona mushisha, kimutlokwa, kimulife. Batlokweni kihlaya thaba tsatse ulisuthu maseu ke nna moshweshwa yena. Kupa re follow Perfect TV yena re follow ni like bana ba reso.
Sengiphinde ngabuya futhi ngintombi yakonjomane sengilande nangu MC into ezimnandi into ekhala kahle amafejefeje ngikubingelele bhuti. Minjani Ntokazi siyaphila thina. Siyaphila nathi futhi. Yebo. Siyathokoza ukwazi noma ke phela sihlangene ngomcimbi omkhulu kangaka siyathokoza nje ukuthi nathi sikwazi ukuvela kulo msebenzi wenu omhle kangaka. Yebo. Yebo. Sicela nje usichazele kabanzi ukuthi namhlanje kwenzakalani yini inhloso yalomcimbi omkhulu kangaka namhlanje. Njengoba ke namhlanje dadewethu sihlangene nje kuwumcimbi kuyitheku music festival kuwumcimbi ohlanganise zonke nje inhlobo zomculo singahlanganisile umaskandi kuphela ngoba kuningi esikwenzayo okuye kuhlanganisa imculo kodwa sigxile kakhulu umaskandi njengoba ubona nje kusina kudedelana la stage kunemicimbi kunezinsizwa ezahlukahlukene nezintokazi njengoba sikhona ke nje nathi sithe asikuhlanganise lokhu sazi ukuthi into yakithi siyenze ibe nesiqi and siyathanda ukuthi abantu bakithi beyibone lento futhi befake nesandla ngoba ekugcineni siyafisa nathi ukuthi ikhule iye phambili njengoba nani khona nje siyathemba ukuthi nizoyisabalalisa kube into ezokhula iye phambili abafisa ukufaka isandla besifake bayazi ukuthi abantu yonke into mfowethu siyenza usiyenzela abantu asizenzeli thina. Yebo bhuti. Into ezimnandi amafejefeje siyabona impela ukuthi kumnandi ngempela njengegama lakho la. Abantu into ezimnandi zinkinga muyisoba nje hayi bathi ugcabale mbatata manyathela mfana lobona umthandaza ngangena ezulwini bantu mavumane evunywe phansi olundi inkosi yakabuthelezi umntwana aphinda ngene inkosi engiphethe angipolitiki inkosi engiphethe umntwana aphinda ngene angipolitiki futhi inkosi engiphethe asambi ngepolitiki awuyiphethe yona ephethe mina ngokomsebenzi ke ngila kuIntokozo FM naye insizwa ehlele lomcimbi udokotela uDr Life yona ke esibambisene nayo ngiyabonga nje ukubona nami bengizothuka nje interview insizwa yabona nje manje ngiyakwazi nokuxoxa ngoba kukhona isipawupete la eduze kwami uyayibona nami ngivele ngakhululeka nje amahloni athi nje angikho lapho ngiyayibona ubhuti la usonke uqedile ubhuti ukuphuka kakhulu nje. Hayi kakhulu dadewethu ngiyabonga nje nami ukuthola leli thuba ingane zakwethu njengoba ubona ngiswenkile kunentokazi yakwasibiya engigqokisile bathi usizakele ibrand yayo le ethunga nje yonke impahla ethinta ubrandwood yonke inhlobo oyithandayo uma ufisa ukuyithola uyacheka nje lapha ku Facebook usizakele uyatholakala nje kakhulu ngoba uma nje kuthiwa uthinta into yamabhinci hayi usuke ufika ekhaya. Niyezwa kubabukela emakhaya ukhona uthandayo loshula ubhuti akuphunga ngawo usengathinta yena usizakele bhuti ngicela ubashele inamba izovela lapho ngenzansi. Okay inombolo ongakwazi ukuthi uxhumane nodadewethu ngoba izinto zika nje 066 503 4770 066 503 4770 inamba ke le ozokwazi ukuthi uyiWhatsApp uyifonele ubufuna lezi impahla nje ngakho konke ke noma ke usafisa ke ukufaka isandla ngoba kuningi sikuhlelayo nango December kunomcimbi omkhulu ozokwenziwa eCaris Fountain oyokwenziwa yona le brand engiyigqokile kodwa ke ngoba namhlanje sila kuDokotela sithi bafowethu obona lo mcimbi noma obona le interview ofisa nokufaka isandla ngoba kuningi sikwenzayo asondele sivula izandla siyabonga kakhulu dadewethu. Siyabonga kakhulu bhuti isikhathi sakho. Siyathokoza ngazi noma kuvumeleke ngithi manqa. Hayi ngelinye la. Hayi namhlanje. Siyabonga baba. Abuya futhi ngumanjomane. Nginiphathela nangokuskwili lo dume kakhulu ngale ngoma ethi sawubona sisasami uzizwa unjani mangijabula. Ngikubingelele bhuti. Mamhlongo uyaphila. Ngiyaphila bhuti wami. Ngikhona sisi. Yebo bhuti ngikubonile lapho estage udlala uviliyela wenza imanga lapha ngize ngasukuma nami ngathi wenzani lo muntu enza egila imanga kangaka stage awusichazele bhuti ukuthi ubani usuka kuphi ingoma yakhe itholakala kanjani. Igama nguSigwili wakamhlongo nje usushilo sebhamshela kwamaphumulo kaGcwensa isigodi inkosi angiphethe uGcwensa ingoma ithi sawubona sitha sami ikhona nje ku YouTube kakhulu ikhona ku YouTube iyatholakala abantu bangayithola khona. Yebo bhuti ngiyabona phela stage ukuthi uyadlala uyayizwa ukuthi segazini kuwena wathi le ngoma yakhe ethi sawubona sitha sami uthoma uzitrend wena wazizwa unjani nje wena ukujabula. Ngizizojabula kodwa ukujabula kwami kwabuya nganeno ngoba ukutrenda kwayo akungibuyiselanga kakhulu. Yizeke noma namhlanje sila eBest Center emcimbini omkhulu kangaka cishe isiyaqala isiyagqilazana siyenza lento mhlawumbe kwakumele yenze kwasiqaleni ngoba sengikwazi ukufika la eBest Center ngiqalana nokufika nje ngifika ngizogibela estage. Sibonga kakhulu nakumhlelo womcimbi othemenza umcimbi wanganikhohlwa nani maciko asafufusa asakhula asafuna ukuba sebalazweni njengalabo bacula sebesebalazweni ungathini ukubonga kwakho kumhlelo womcimbi nalomcimbi lo wenzakalayo njengamanje. Ngibonga kakhulu isandla dlula ikhanda
angazi ukuthi ngingathini ngiswela amazwi ukuthi nje ethi meqale uhlela umcimbi ngoba wangitshela nje zisuka esawuplani ukuthi uplani okwenza umcimbi kanje uyafisa ngibe khona cha ngajabula kakhulu ongijabulisa kakhulu ukuba kule ndawo ngiyazi abaculi abaningi bajwayele ukuya kule emcimbini la ko People's Park la ko Fontaine kuvele kusondele ngishiya iphara lizobukela cha la kungena ngokukhulu ukuhleleke ngiyayibonela nje ukuthi ku tight security i-tight nje zisuka akudingi uzuqasha ama security so angeni nomba yiloko nje ngijabulele kakhulu ukuthi azongiletha kule ndawo angakisi le ndawo ejwayelekile eyenzela khona umcimbi. Ngiyabonga bhuti isikhathi sakho nje sisiphersona siyabonga. Sibonge Sengiphinde ngabuya futhi ngumanje njengamanje nginilandele nali iciko umude ngimlanda khona la emcimbini omkhulu esuzele la eThekwini Festival. Ake ngibingelele namhlanje usuku olukhulu sihlangene nje kumnandi sihlangene ngengoma sihlangene ngayo yonke into lonke uhlobo lomculo ongalifica khona la obingelela umude umfoka Gumede phansi kwela mabhenanyawo ngithe njalo ngibingelele bonke abantu ababukele lo video njengamanje. Yebo bhuti siyakubona phela ukuthi ushaya ama-hit odwa nge-EP yakho osanda kuyikhipha eshisa ikhotha siyabona nabantu bayakujabulela uma ungena enkundleni ngicela usichazele nje bhuti ukuthi i-EP yakho lo ikhiphile itholakala kanjani yonke into usichazele ngakho. Lo msebenzi ke engiwukhiphe ngalela sonto eliphelile mushashaba fethu utholakala online ingoma zo6 kuona isihloko sawo sithi wawavuma uthi mude nje wawavuma utholakala online kuwo wonke ama digital platform ukhona bafowethu cela ningi-support nje ngakho konke ni download bafowethu. Yebo bhuti siyabonga bhuti ithuba sinikeze lona sathi mesikubiza wasabela siyabonga kakhulu sibonile udlalile lapha mina ngize ngasukuma ngathi wenzani manje umude nangebulala istage. Hayi nama ke ngithathe nje lethuba ngibonge bafowethu nani ukuthi ningibize nje sishaye lesi siqephu ngiyabonga kakhulu nabantu ababukele nje ngiyabonga kakhulu nabo bonke abantu sibonge nakumhlelo womcimbi ukuthi nje sibize sihlanganise sizinsizwane nentokazi senze into enhle kangaka ezojabulisa abantu nanokuthi ke mesenza umculo lo hayi ukuthi siwenza nje mhlambe kuphela abanye bagwemeke into eziningi ezibhedayo siyabonga kakhulu nje konke kube mnandi inkosi thela umusa. Siyabonga kakhulu futhi isikhathi sakho usuku lomnandi. Ngiyabonga. Siyabonga. Nani sengiphinde ngabuya futhi ngumanje nginiphathele nabo sesabethu abahle abavunule kahle sanibonani bose ngiyanibingelela. Sanibonani. Niyaphila kodwa? Siyaphila sisenjani? Ngiyanibona nje la nisheza phelela nihlobile niyakhombisa ukuthi nozulu. Ake sinijabulele nje nilapha phambi kwethu ngithi nje siyabonga kakhulu ukunibona nifikile nizoseka umcimbi kaBhuti. Ngicela nje eningakusho ukuthi ikuphi esenikuthakasele since nifikile la. Okay. Igama lami nguQhawekazi abambiza ngoMashamasa on TikTok. Le event ke Nkosi yami kade ngaqala ukuyibona ukuthi bengazi ngizoxhumana nobani. Ngawupost umcimbi noma ngingazi siwabani ngoba ke phela umZulu yasizotheze post. So esesikubonile kumnandi Nkosi yami la ekhaya. Sizwe khanye kamnandi sangena endaweni wrong it's fine ke njengama guest siyacela lo mcimbi uqhubeke njalo because bengiqala ukubona kulonyaka kodwa ke sinesifo sokuthi na next time mhlawumbe noma seku December uqhubeke siyabonga kakhulu ku Dr Life. Angikunike nawe sesithuba. Ngiyabonga sis okay mina ngokuxolisela ngazi uma bangazi nga TikTok bangazi ngomaphume ephethe. Nami engakusho nje ukuthi umcimbi umnandi muhle kakhulu uhlelekile futhi azikho nje into engathi mhlawumbe ususaba namaphara nani siseThekwini engikufisayo nje ukuthi umcimbi uphinde uqhubeke futhi ube mkhulu size sifike mhlawumbe ko 10th annual njengemicimbi leminye kusuka ikhona iqhubeke nje kakhulu ube impumelelo siyabonga sisi njengoba nigqweni bahle kanjeni yazi mina bekinje abaculi thizeni anifisi nani ukuba baculi kusasa noma nibe nje ezinye izinto kodwa ehambisana nalesinto enikhuphuka ngaso njengamanje. Okay mina njengoMashamasa Nkosi yami ngumuntu kona oswaziwa kancane benginesifiso la sokuthi ngizama ukuthi ngicule ngegiza le engena emanzini ngicule nami bandla bangazi ni support umculo wami kakhulu ngizama ukuthi ngicule isiginci ngizoshayela uyena lo sisi abigida ngoma. Ngiyabonga kakhulu sisi nje ngibonga kakhulu isikhathi seni senisiphersona nasihlonipha ngiyintombi yakonjomana nje ngithi ngiyabonga isikhathi seni Njomani. Siyabonga ngabuya futhi ngiyintombi yakonjomana njengamanje ke ngimela nala ngomhlelo omcimbi sikubingelele futhi kwiPerfect TV. Ngiyabingelela ababukeli ngibingelele kwiPerfect TV. Yebo bhuti
Namhlanje sithathele ukuthi nje usondele eduze kwethu futhi khona uzosichazela kabanzi ukuthi njengoba sila size ngani ikuphi okubonile wena wakuzwa wakuthanda wakuthakasela. Okay, okhuluma nababukele emakhaya umsezi owakakhubona isibongo umfana nje ozixakekela oyihluphekelayo. So nje ubasila sibiziwe inkampani iDr Life Communication isenzele isihlanganisele into emnandi kangaka Itheku Music Festival. So isikhathi esiningi siDJ sithi Itheku Maskandi Festival ngesizathu sokuthi lento i-entertainment sesinesikhathi sisuka kuyona. Njengoba ngingasho ukuthi ngumuntu oyixakekela ngokuxakeka sihamba ngokwegaba. So njengoba sila sizoqhambisa amagugu sizoveza abaculi abasebancane endimeni zonke zomculo ezahlukene. So nje sibonga kakhulu ku Dr Life Communication ihlangene nenkanyezi Young Bright Leaders. Okuyilokhu iNPO ezimeleleyo engenzi inzuzo. Siyabonga kakhulu futhi siyabona ukuthi anikhethanga umuntu niwalande wonke amacungu ngokuhlwana kwawo okuyinto enhle le ejabulisa nentsha ukuze ikwazi into ukuthi ikwazi ukuyeka izinto ezimbi ikwazi ukuthi ifune ifocus emculweni. Siyabonga kakhulu lento eniyenzayo ningayiyeki niqhubeke nayo. Siyabonga kakhulu. Sibonge nathi nje siyakujabulela nathi ukuthi sikwazi ukuthi masimemeza bafika abantu bazosupporta. Sibonge nje labo bonke ubuxhakaxhaka obukhonje ububona kuyaphithizela sivela kuma TV sivela ku TikTok into esingayazi. Sijabule kakhulu nje siyabahleli bomcingi siyabonga. Ingakho nje nambuti ngithaya ngikusondeze eduzane ngoba ngiyakubona ngathi uyaphithizela kakhulu. Sibhizi kakhulu nje sixakekele inkosazana kodwa ke ngethemba lokuthi ngelinye ilanga kuyolunga. Siyabonga kakhulu ku Perfect TV next time. Sibonge nje ku Perfect TV sibonga kakhulu ningaphela amandla nangelinye ilanga makukhona okuvelayo siyokhala nina nganza kwethu nisabele. Yebo futhi siyabonga kakhulu. Siyabonga nkosazana. Abuya futhi ngumanjomane njengamanje ke sisiyawuvala umcimbi konke kuhambe kahle amaciko onke adlalile bonke baperformile besinithembise bona nibonile nomnikazi omcimbi uDr Love beshiyela inkundla nabaculi yonke into nje bimnandi bekukuhle kudelile. Sicela ukuthi ke nihambe nepage lethu le Perfect TV ni like ni subscribe siyanthanda.